UHulumeni waKwaZulu Natal uthi usubhalele uMengameli wezwe uCyril Ramaphosa umcela ukuthi uhloniphe umsunguli weLadysmith Black Mambazo uJoseph Shabalala ngomngcwabo okhethekile. uShabalala oneminyaka engamashumi ayisikhombisa nesishiyagalombili ushonele esibhedlela ePitoli. Usolwazi uShabalala wazalelwa kulomphakathi waseMnambithi. Lo msunguli weqembu lesicathamiya esihlabane ngezindondo zamaGrammy ezinhlanu ubesezakhela igama umhlaba wonke jikelele kulomkhakha. Amalungu omphakathi lapha amchaze njengomuntu obesebenza ngokukhulu ukuzikhandla kanye nokuzinikela. Omakhelwane izihlobo kanye nabangani bahambele ikhaya likaShabalala ukuyobhonga emswaneni. He's left such an amazing legacy for us in South Africa, in the world. And the heart is the youth. When I've heard parts of his story, and when one goes back and really sees where we are in South Africa today, there's hope. Umndeni wakhe uthi uyohleza umkhumbula ngokubazisa abanye abantu. Isimo sishintshile kuloko besikwazi ngoba phela kuvela into ebesingayilindele noma kona bese sibona ukuthi siyaphuma siyangena eZibhedlela kodwa besingakasimukeli noma besingakasilindeli lesimo. Iqembu iLadysmith Black Mambazo lisasohambweni lwaphesheya eMelika. Silungisa inhlelo zokuthi ngomsombuluko basuke ukuze mhlambe at least ngolesithathu babe sebekhona. UHulumeni wesifundazwe uthi uShabalala kumele ahlonishwe. Sesizoqala ke amahlelo enza ukuthi sikwazi ukuxoxisana noMengameli ngokumbhalela sicela ukuthi ubaba uShabalala anikezwe uhlobo lomngcwabo wokumhlonipha. Abaculi nabo bathi lo mkhakha uqemeke engeqiwa ntwala. Ngale nje kwethu sonke iSouth Africa iyonke ilahlekelwe ngoba umuntu okwazile ukuthi athathe iSouth Africa ibeke kwimap. uShabalala uzokufihlwa mhla zingama-22 kwephezulu. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngisemnambithi.